Ngithi bengaqondanga iqondile sonke lesikhathi. Thana akube yiphutha. Wena ufuna imali kumina. Shuthi imali onayo request yakho kumnganami. Ngangifuna imali onayo uthe udlale neboss ngoba mhlambe ubumfunela umsebenzi umuntu wakho ugcina utholile. Yebo ugcina utholile umsebenzi. Kamra uyakuzwa. Hayi wafa sondela. Uma ekhulume kude angimuzwa kahle nginenkinga emadlebeni. Uthi ukutholela umsebenzi bafo ngokulala neboss. Oh sacela sondela ngihlebelele la. Sacela ngihlebele bafo. Uthi ngakho wena ufuna umuzwa mfethu ngifuna sondela eduze. Ufebe into edume ekhaya. Mhlawumbe uyakubuya yabo bekubuka. Usefuna into yakho. Usefuna lento lokho eyibuka nje. Wenze ngazi uvezele ngithi ayifuni. Ngivezeleni. Unje imina. Umholo wakho unyukile imina. Shuthi unyaka. Ungathi nguneka kakhulu. Lento le oqoqayo lathi ungijikjela ngayo. Imali yami ngoba usuyangicasula. Mina ngizela ngizela amaPakistani nakhona bekuyisulumani. Ngizela wena. Injani nje besulumani? Hayi angaze ngiyithinta. Uzongazenza ingcono wena. Kwamina bemuye ngithatha imali yami ngiyokuthengela imbiza. Kodwa sisithanda no 3 years. Akwazi wangimithisa indaba ngazongimitha kumngane wakho. Unayo inzalo sipe? Manje uthi amasulumani. Ngibingelele mbukelo Vumani film lokhuluma Vumani walile kwamhlabela ingana usomadoda le phansi manguzithiwa yakho balomntu wegcikeni kodwa ke asikho lapho silala sikhona uyaphila mayise Uyaphila wena njalo Ngiyaphila seswami ngabe nje yini ekubeka la ngalesikhathi into engibeka la ngalesikhathi kunento engangiphethe kahle engithanda ukuyidlulisela umuntu wami so ngisacela ukuthi ngichaze umuntu wami ube umuntu ade ngasebenzi kanti ngizothi mangisendlini ngicleaner ngifice ngimbona ukuthi unawo matric unama CV yonke into iphelele so umngani wami unendoda esebenzayo then umngani amanginikeze inamba yeboss yendoda yami ila sebenza khona emva kwalapho mase mina ngiyakhuluma neboss iboss igcine sithini isithi angize ilali nami ukuze akwazi ukuthola umsebenzi then emva kwalapho ngihamba ngawulala naye ngoba ngenzela yena ngifuna ukuthi sibe right impilo ibe right Ulithola awusho seswami ulala naye wena ngabe wawuthanda noma ngabe wawenzela nje ukuthi indoda yakhe ibe right lapho ngangingathandi ngangenzela umuntu wami ukuthi yena abe right sibe right empilweni kanti kuzobe ngizothola ukuthi ngikhulelwe manje sonke lesikhathi mhlawumbe umuntu wakho ke wamtshela ukuthi ukhulelwe noma wazi umtshela bengeke ngambikela ukuthi ingane besayiphika umephika uthi uyazi ukuthi akuyona yakhe angazi ukuthi akanayisho ngoba bese bona nendlela engisengiphethe ngayo ngiphuza mfama weave yena mhlambe ngabe uyazi ukuthi mhlambe wena mhlambe ubuye uphuze mhlambe ushaya indlela umuntu onjani mase uphuzile mhlambe ngabe leyo nto inomthelela ukuthi aphe ingane yakhe cha yena ubemangeli ngoba bengazi ngumuntu engaphuzi ungazi ngumuntu ongaphuzi manje engazwana nomngane wami sengibona sengifama weave izinto bengazenzi yonke esimangalelisile ngakhe ngakhulu ngoba mhlawumbe abanye bazothi mabakubuka bathi hayi ngeke lo muntu lo mncane mhlambe ungabinanga iminyaka 19 okay so isikole uqedene 2023 okay madoda umuntu wakho uzothini mhlambe ngabe wavele wavuma lento iboss before iyenze lo muntu walala noma nje mhlambe waqala wadrayisa wanqaba ngaqala nganqaba kodwa ngathi mangibona isimo kwagcina kungiphoqa and ngiyasaba indlela yemazofila ngayo ngoba kuzobe ezoqala ukwazi lokho and ngiyasaba ngabe yena mhlambe awucabanga ukuthi lokho mhlambe kuzo affect uthando lwenu lwakho naye ngiyacabanga nalokho butama yabo enye into engimele ngiyichaze la ukuze abantu bazi ukuthi mfethu yona le boss le ibisisina ukuthi ngiyenqamba manga umuntu wami ngithi ngiyaphuma khona ngithi mhlambe sihamba siyobhuka emahotela kanje kanti cha ngisuke ngiyakuyona isuke ingiyeza nemali ukuze ngikwazi ukuthi niyobhukelana usuziniyabuka nama nabangani bakho
ngisuke ngiqamba amanga phela ukuze ngikwazi ukuphuma endlini ngithi siyobhuka mhlawumbe nabangani bami soyihlalele ehotela soshaya umoya angivela uhlala kubo yena nami ngihlala ekhaya noma so bengijwayele ukuthi athi mefone mhlawumbe uthi ufuna ukungibona mhlawumbe nayo le boss nayo ifuna ukungibona yabo ngivele ngimtshengisa inkinga namhlanje ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiphume kukhona uma bengithethisa understand then ngithola upotsho wokuphuma ke lapho ukuthi ngihambe ngiya ukuyobona iboss then mangibona iboss ngibuye nemali mangibuya nemali ngihlala mhlawumbe 2 days ngingayivezi lo mali ngaqala ngitshengisa ukuthi nginayo imali then about 2 days bese ngiyahamba ngeshop ngimthengele something ngibuye ngimnikeze something ke ngabe mhlambe niqhelelana kangakanani neboyfriend mhlambe ngabe omunye umbukeli uzoyibuza ukuthi hayi ngazi ukuthi nihlala ndawonye omunye uzothi hayi mhlambe ngazi ukuthi nakhelene mhlambe siqhelelene kakhulu uma ngiyakena ngiyagibela ngisuke ngiya ehotel okay mhlambe ke sisuke usibeke esithombeni uthe udlale neboss ngoba mhlambe ubumfunela umsebenzi umuntu wakho ugcina utholile yebo ugcina utholile umsebenzi khamba kanjani emsebenzini bekuhamba kahle kodwa manje useyafika usenokungikhalela uyasho ukuthi akusahambi kahle ngoba ngisayinakile naneboss wena usayinakile boss usuyizipha manje kusahambi kahle shuthi wena umhlatshelo kahle into engilethele lana mina ukuthi manje sengifuna ukuzoconfessa kumuntu wami ngezinto engizenzile seziyangihlula ngaphakathi ngifuna ukushintsha indlela engiyiyona ngoba yena umphethe kahle sekukuningi kakhulu engikwenzile kena so ingakho ngimbizile namhlanje ngifuna ukuthi azoba la eduze wami ngichaze kungcono uma kubuya ngishiya angishiye kodwa angazi ukuthi ngizwenze njani ngoba ngikhulelwe kuningi umuntu okukhulelisiwe ubani kahle ukukhuleliswe ubani yini futhi lo yenzile mhlawumbe kube umbukele esithombeni ekukhuleliseni ngizothi angazi ukuthi uba ungikhulelisile empeleni angazi ngempela angazi kwakuyena nje angazi ngizothini ngabe sekunesikhathi esinganani obani olale nabo iboss yona sasebenzisa icondom kodwa mangicabanga ngazi ukuthi umngane wakhe ngoba ngithe mangithola ngathi ngino 1 month okay mhlambe ngabe bake abazali senabo ngisenabo abazali awucanga mhlambe bazophoxeka ngiyazi isikole suqedile ngiqedile okay methi namhlanje momtshela ukuthi ukhulelwe then message uyakushiya uzowenza njani ngizozama ukumncenga kodwa nakukuthi akafuni ngizomnikeza isikhathi space sokuthi abe yedwa ngabe wena bomthanda mhlawumbe umngane wakho uzulale naye noma buwenzela nje kwakwenze njani uzulale nomngane wakho ngoba angazi ngizothi ngangicasukile ngaphuza kakhulu utshwala ucasulwa yini ingenkathi sixabene ngayitholanga imali endlini mongayithi shuthi na in future manje ngaxabana ungayithola imali uzophinda futhi uyolala nomunye cha yini manje ezokwenza ukuthi akuthembe mocabanga masumtshelile yonke lena ngizomtshela ukuthi ngifuna yena ngishintshe Africa South Africa ake simvumele umfowethu eze ngaphambili yabona so manje wesisi yonke lento le ngabe nina benesikhathi singanani nithandana nalo bhuti bese no 3 years unabo bhuti umuntu wakho yebo nayo bungakazi mhlawumbe ucabanga ukuthi ungabathola na so yaphila mfowethu fana wabo njani ku right wenkaba uyamazi lo sisi ngiyamazi ngesikhathi ngimazi manje ku 3 years umazi awusho ngabe mhlawumbe injani relationship yena bafo yaqala kahle saqala ekuhambe nesikhathi bese senze inyawo esithathu la qala khona inkinga uba uqala inkinga wena noma yena yena khona indlela zakhe engasayiboni kahle izinto lezo indlela zakho ungayiboni kahle usenokuphuma nabangani bakhe ukuphuma nabangani bakhe nje izinto engaqondakala kuyephumetha abanjwa abazali kuwo njalo bengaphumi yaqala saqala into bephuma kahle kule ngayibali into zabazali bezama yonke indlela ukuthi egcine efikile kumina umucabanga ukubizeleni namhlanje
Angazi nami ngase ngibona komabona kude nje. Nami ngisathukile ngithi ngisazobuza lokho mfethu. Uready ukuthi ukhulume? Yebo ngiready. Siphena into engikubizele yona namhlanje. Ngikubizela ukuthi ngifuna ukutshela iqiniso. Siphena umsebenzi uthola ngize ngitholela umsebenzi othola ngokuthi ngilale nebhosi. Into zokutshela wena le. Yebo. Senginesikhathi esingana lokho kwenza ngoba phela kuqala ngisho ukuthi manje ukwazi ukuthi ngifuna ukuthi na before ukwenza lokho. Mina ngihlele emsebenzini nje ngicisela wona into yenza iceleni. Bafona bungaboni nini? Awukwazi ucanga ukuthi umuntu wami mhlawumbe uyamudla emsebenzini. Bafuna usuyibaka nje uyabaka. Le nto yenza yini adikwenzisana sonke lesikhathi ngoba uyiqale nje uqala umtshela lapho ngoba understand into ongitshela wona njengamanje. Lento lena ngiqale ngale nkathi nakho sengiqala ngilebele nginokuqamba amanga ngisho kwena ukuthi ngiyaphuma nabangani bami. Nakho Futhi lento eshona njengamanje isake yakujabulisa. Kade uthule sonke lesikhathi ungangitshela. Usuzongitshela namhlanje. Bona bavuka ukuthi umsebenzi awuthola kanjani wena ukuthi wakukhulumela nje. Wenakho nje ungitshela umngane wakhe uthi indoda yasebenza uzongizwela. Nami njengomuntu oxakekile uyisola le emakhaya ngazi lutho nginami ngisola weyilusela inkomo ukuthi ngizozama amatoho ngaphethekwini. Ngafica usisi ngazama ukukhulumisana naye ngoba indlebe ngizabe nginakho ukuthola amathenda ukuthi ngikhokhele. Nahlanganaphi nize nithandane kulo 3 years? Sahlangana la eTown. Kwaba umuntu engixoxisana naye. Savumelana indlela ezivumelana ngawo konke akuphilanga ngosuku sabe sesiqhubeka emafonini okunye. Uma sesiqhubeka emafonini savumelana ngokubonana. Manje nabafubo buthi ubona umfazi kuyena. Buthi nje hawu nefro nomuntu wakho nje. Bafona bengithi kupheleliswe konke. Nami indlela ade ngizenza before bese ngishintshile ngumuntu oshintshile. Abade ngizama amatoho bethi nami ngizomzamela omncane. Iziphi mhlawumbe indlela ebuzenza la? Uphumile esayidini okwami bengiganga ngoba sengithi ngiyashintsha ngoba nasemakhaya ngisonga ngoba ngumuntu muthi buganga wenzani mhlawumbe untshontshe inkomo noma untshontshe imbuzi noma inkukhu ikuphi ukuganga okhuluma ngakho? Hayi bafaka ukho kunye wenza nemali inkomo ade ngisebenza ngazo le emakhaya. Ngagcina nami ngithola-ke ngasuka le emakhaya ngeza ngapha seThekwini. Ngithi ngizozama amatoho ngoba ngiyalibona igama lami aliselihle lengiswakho. Shothi ngumuntu ohlezi baleke empilweni ngakho ngizozama amatoho ngishintshe impilo yami. Ngoba bengiphila nabangani isikhathi esiningi. Lento bungayenzi wena? Bengayenzi ngeke ngikwazi ukuyenza yena. Khona ade bezama abantu la amabhaya thina ade siyithatha sifa kwamabhaya sithola imali esiphume kanje. Manje kulento ayishoyo uthi ukhulelwe. Ngiyayizwa into ayishoda lento ayishoyo ingiphathi kahle ududa amasimo. Manje ngabe fanele ngabe ngiyamshaya ngisondela kuyena manje. Cha ngeke uzuyenza into kanjalo la phambi kwakho. Ukhombisa ungidelela bafu. Nawe ungavuma umuntu akwenza lento ayenza. Wena shuthi yakujabulisa lento. Hayi ukuthi angijabulisa. Wena ade umthumile shuthi. Hayi ukuthi ubethunywe yimina bafu. Ukwazi laphi mina ngifaka kanjani la ngikhona. Bafu ifoni yakhe ihlezi inale data. Ihlezi inalo. Mhlawumbe kushuthi hayi kushuthi lidonsa kwenye indawo hayi ku-internet. Wesithi manje wena awusho lento lemfowethu bungenze njani sethi wena ochithele wafebele? Ngizophatheka kabuhlungu. Ungakufana ukuthi uchithelile bafu wena uthola umsebenzi ngomzansi. Shuthi niyajabula ngibona ngimela ngiyisilima phakathi kwabantu. Abantu angijabuli siphethe shuthi lento uyenza ngenhloso ayikho into engizoyichaza ngenhloso angiyenzanga sekusenesikhathi shuthi wona lento uyenza. Cha anginaso ayikho into engizoyishola. Bengizamela wena. Hayi bafuna ukukhuluma nayiduza. Ufuna umbonise. Hayi uright uyakuzwa. Hayi wafa sondela. Uma ekhulume kude angimuzwa kahle nginenkinga emadlebeni. Uthi ukutholela umsebenzi bafu ngokulala nebhosi. Sacela sondela ngihlebelela la. Sacela ngihlebele bafu. Uthi ngakho wena ufuna umuzwa mfethu ngifuna sondela eduze. Cha uyamuzwa nje. Right lento ayishoyo. Bafu mina ungangifaki kakhulu esenza nanga umuntu. Phela nini eningibizela la mina deke ngizela. Shuthi bafu lento ayisho mina wena ubona right. Yini bafu engiyibona right? Uthi ulala nabelungu ulala namaSulumane obe ngifunela umsebenzi mina. Awu iboss yakho kodwa umlungu uSulumane. Sulumane. Akuyona futhi oqala. Kodwa sisi wena sungazulala nini? Ingoba ngisuke ngizamela yena impilo right ubonayo nemali. Uzamani.
Bengimele ngakuzamela. Bengizelela ethawini uzozama. Bengimele ngakuzameli. Bengingafuni ukuzamela. Bengimele ngenze njalo indaba wena ungafuni sikhulume nawe kahle ngikubizela uthi sikhulume nawe. I-right into yenza. Ayikho right angini ngizoxolisa. Iyajabulisa shothi. Thana. Uxolisana indaba athi ngakusho lokho endlini. Bengingikwazi ukuthi ngikutshana endlini ngoba bengazi ukuthi uzongishaya. Ngikushayelana. Ubuka kwemanje ufuna ukwenzani? Umvashela usuka kini uyakushaya yini? Cha bengakazi angibeka isandla. Yini othi uzokushaya? Ingoba ngiyazi ukuthi lento engenzile iyabhede ngizomcasula njengoba esefuna ukungenza. Manje yona sibafo baqala yini ukukhetha noma into esijwayelekile kuwena? Hayi wafaya emva kwesikhathi esingaka. Ngoba ngisho ukuthi bengiphilela impilo ehlukile mina. Bengayiphilile impilo bengazi ukuthi ngithatha imali sokuphuza namagida sibuya nezingane senza yonke into endlini kube mnandi. Lento eyayenzayo nje ngithi ngishintshe impilo yami nawe usuzoyishintsha nje isho ukuthi lento right. Bafayikho nje mhlawumbe into wake wayibona mhlawumbe ukuthi babukana nentshebe emsebenzini bengasebenza ndawonye. Ya sebenza ndawonye kodwa into yakhe bengayinaki lowa nami ngihlezi ethi ngivela umsebenzi aso sonke isikhathi. Ngihlezi ngisemsebenzini yonke into engiyenza ngiyenza ngokukhuthala lowa ngifuna umsebenzi ngiyazi into impilo engifuna uyiphilela. Manje sisibusulale kangaki neSulumane ubhude engazi? Kawu-3. Bafaka u3 uthi sebelaleka u3. Limnandi shothi. Cha. Limnandi. Cha. Yini manje indaba uphindanga ngoba uphinda shothi athi ngilinde ngichaze ngilinde ngichaze ngilinde angini manje umsebenzi uyabheda kuyimanje umsebenzi uyakubhedela uyakubhedela umsebenzi ngoba mina ngahamba ngayo lokhu njalo ngizamela wena impilo right ukuthi ngifuna sibe right ngoba ubuhlezi ungena imali ngifuna imali uhlezi ungena ngoba ngiyaqwayiza manje cha usalala yini nayo wena cha ngisalala nayo uyabona ukuthi ingakho umsebenzi wakushutha ubheda wena baba wena uneshort asalala naye apha sathi uvumelana naye uneshort asalala naye bafa yazi lento uyenza kube ngathi yimina ngithiya kadliwe bafa akushonga mina ngithiya kadliwe bafa masuyibanje uyadliwa nangu nje emsebenzini nje liyamphenduza iSulumane manje mina ngizothi uyambona shuthi uyadliwa lo muntu ayikho leyo nto uyadliwa lo muntu uyafana bafa nomngabaseleka iyenzekile leyo manje wena ubona ukuthi uphoqa umndeni wakho nalento oyenzile uthi ngiyabona ukuthi ngiphoqa umndeni wami ngokuthi ngalento engenzile kodwa ngoba bengimthanda yena akakuboni bakhona abantu abangasebenzi kini uyaziwe ekhaya lo indaba uyaziwa lo muntu ekhaya ngabakini kunokuthi uyosazela indoda ukuze kusebenze yona ingoba ngiyamthanda awukini awubathandi kini ngiyabathanda uthandana bafa kodwa special sengaze ayonikela ngekhekhe ngenxa yakho ukuthi usebenze utha uyaqhubeka mfethu ngiyakukhuza cha kodwa iqiniso lele ngilishoyo umphinde yathatha ngizwele emusho uphinde yathatha yena lento adenza shuthi mnandi manje kuyakubhedela emsebenzini kuyakubhedela emsebenzini uhlezi ungibikela nje ngithi ngiyazama uyikhandla shuthi wena uhlezi imaki nisebenza ndawonye yini besisebenza ndawonye ngisaqala emsebenzini washo ukuthi lona leli Sulumane seliyamuva selimuva mina usala yena emsebenzini shuthi welisalula umuhle cha akunjalo iSulumane lalimuva noma lalimuva lihlukanisa limuva yedwa line inkampani eningi ba sebenza endaweni mina kwenye indawo nawe kwenye indawo kodwa saqala ndawonye siqala umsebenzi yini eyadala ukuthi bakumuve wena shuthi befuna umuhle kade shuthi uyadliwa umdliwa shuthi angiyena umdliwa siphe angiyena umdliwa yini uniyela ngekhekhe yindaba ucabanga into right indaba akukho right akukho right uma ngathiwa nanga umunye ufuna ukuqasha kunikeza umsebenzi omkhulu ngamnikeza cha ngeke ngisawazi ukwenza uyaqwayiza lo uyaqwayiza engani usho lo engavimba ukuthi uyaqwayiza ngoba sengifunda okuningi nakho manje yini oyifundile ngikhulelwe manje bafu ukhulelwe ingane yabani nanga uthi ukhulelwe ukhulelwe ingane yabani anginisiphe ngizokuchazela wena uchaza ukhulelwe ingane yabani yamaSulumane cha ngilinde kuchazele ngathi yami mina ngingangani ngathi uyamqinela mina ngingangani ngathi uyamqinela awuboni ukuthi ababukeli bazobona ngathi usuyamqinela angimqineli mina ngingangani kodwa bafuna ecacisa ubani okhuluma kakhulu phakathi kwenu hayi indoda yezwa njengamanje yakhuluma ozwangenza uyalaleleka manje yena right ngeside lakhe ingane kabani sisi ngicela umchazele ngoba athi uchaze ekuqaleni ukuthi ingane yabani siphe ngikhulelwe ingane yabani mina nginangane okay ngilinde ngisachazela ingane yakhe
Sipheka khumbula ngosuku. KK yena yedwa lengimazi. Siphengilinde. Uyena yedwa ngiqale lengimazi. Ubani uKK? Umngane amade ngiphila naye isikhathi. Lokho ngivile la etheni ngiqale ngifunde ngayo impilo yala. Uzamade ngiphanta na ngoba yena ade wagcina litholile itofo nginabo. So sasixabene endlini nakho eze ngifuna imali ngifuna ukuphuza. Uthi wena ufuna ngiphuze nakho ngeze ngithatha imali ngigibela ngithi ngikhaya. Ngathatha uUber ngaya eMayville kuKK. Ngoba uKK kade ayebhizi efuna ukuba nami. Ngafike ngahlala naye. Then mangihlala naye akukho izwi ukuhlala akukho izwi ukuhlala nomfana. Akukho izwi ukuhlala nomfana. Umfana unemizwa. Nami nginemizwa and sasidakwa utshwala saheva kanti ngizomkhulelwa. Ngithi ngane bengaqondanga iqondile sonke lesikhathi. Thana akube yiphutha. Wena ufuna imali kumina. Shuthi imali onayo request yakho kumngane nami. Ngangifuna imali onayo ngijabule nawe endlini. Wayethi ufuna imali yokwenzani? Lokho ngifuna imali angazi ukuthi uyimali yani. Ngangifuna ukuthi ngimuphi imali manginayo. Uyangazi ukuthi ngiyazama. Niyasebenza nobabili indaba befune yabo. Angazi shothi befuna uyoqwayiza ngayo imali yami obeqwayiza nje. Angiqwayizi. Uyaqwayiza wena. Uyaqwayiza wena. Ngiqwayiza phi? Udliwa abafana lo. Baphi? Amasulumani. Kodwa uyasebenza ngenxa yami. Uyasebenza ngenxa yami. Asengamane nguyeke nalo. Ngenxa yami uyeke. Wena umsebenzi. Mina ngizokhuluma nawe kahle la wena uzonginyusela umoya. Yini ozokhuluma nami? Uthi uyafeba. Thana. Amele phela ifihle igama lokufeba unondindwa shuthi. La nabafana. Unondindwa wakho baba. Akuyena owami. Owakho. Akuyena owami. Awusamthanda? Angisamthandi. Angisamthandi ngiyayisola nje uthi ngiqala ngisho umbona le. Manje umsebenzi ngoba usebenza uthi emsebenzini khamba kabi ucanga ukuthi uzokuphelela. Angisenankinga. Sengamane ngibuyele ekhaya. Uyafeba lo. Uyafeba. Uyafeba lo. Usukuphusha mina. Ngangifike ngani? Ade ngifike la. Uthi befuna ngizobuka izwe lonke la. Bengafuni ukuthi ubuke izwe lonke bengifuna ukuthi yini ungangitshelanga endlini. Ngeke ngakushaya nangelilodwa la. Hayi bubuza wenzani manje? Wenzani manje? Manje wenzani? Indaba uthi abakutetela, indaba uthi abakutetela. Ngifuna ukukhuluma naye eduze Hayi. Ngathuza ngesandla ngeke uze kwazi. Ngathuza ngesandla. Hayi. Omakhelwane uthi abakushayeli la hlala ngakhona. Ba uyasho ukuthi yazo wasekhaya umdliyo. Mangilethe intombi abona umdliyo. Zama yonke indlela ukuthi ngimuphi imali wenze lonke into. Wawuboneni intombi ongayithengela i-6 mase ulala nayo? Shuthi isifebe. Awusifebe ngabona isifebe. Unondindwa wona uyaqwayiza. Ngoba fosandele ngeke. Ngeke uze kwazi. Ngeke uze kwazi. Ngeke manje asingilwana ngifuna anginendaba. Wena ungathawula indaba ngoba ngizohangi ngayo kokubophisa ngoba ngiyakhombisa ukuthi ngiyayisola. Wena sesindaba ufebe. Zonke lezi zinto bengizenza. Kuyajabulisa Cha, kungijabulisi. It's not like futhi ukuthi bengifeba. Bengithi ngenza izinto so ngithi ngizama ukujabulisa yena kodwa yena akakho. Ujabulisa kanjani ukujabulisa iSulumane? Hayi, ayijabulisi iSulumane. Nomngane wakhe futhi wamjabulisa. Wena kusho umjabulisi wesizwe. Cha. Yini wamjabulisa wonke umuntu? Ikhekhe lakho kusho lini nentokozo yawo. Liyadliwa. Imnandi. Unabo sisi? Anginabi. Ungajabula ingane zakho nazo zihambe zibe bajabulisa. Kodwa ngiyafeba. Mfethu bakudlelile mfethu inceze bafo. Kunjalo ngikushintshe mfethu. Hayi ukuthi ngiyakudelela mfethu kodwa ngeke kushintshe ukuthi bafo manje uhlekisa ngami nawe. Angihlekisi ngawe ngisikhuluma iqiniso bafo labakudlelile intombi ngeke kushintshe lokho futhi mina into engakutshela yona ukuthi iphuma bafo phuma umuntu odayisayo. Uyadayisa. Hayi sazoxoxa naye. Samele sixoxe nje kahle. Angidayisi. Ukuthi umuntu esifazana. Hayi ikho esazolungisa soxoxa nje into zethu eseside into manje. Banezolanda izinto zakhe lapha endlini. Nokade ukhona izinto zakhe ezincane ezihlala endlini. Njenganani? Into zakhe zokugcoba ade zikhona endlini. Ngikhululekile. Izinto zakhe zangasese bezikhona endlini ngikhululekile. Kodwa useyadliwa. Futhi ngihleli namaPakistan endlini. Pakistan mina sengabe yiPakistan na. Ungena la ngena khona intsheba amaSulumane. Umuntu okuvakasha. Ufebelani yini ufebe? Yini kodwa ukufebe sisi? Iyaluma yini into yakho? Ayiluma. Yini ufebe? Yini bro yini? Uzama ukusiza yena. Ngisiza. Uyabona? Ngimithi ngiyabona. Ingane manje umngane wakho umucabanga umngane wakhe uzoyodla ingane. Mazi.
ngiyazi ukuthi mfethu ngikuzwisile ubuhlungu kunzima kuwena mara into engizoyisho kuwena ukuthi ngiyaxolisa nokungiphakamisela kwakho umoya bese ngekho isidingo ngilinde yini exoliselayo unondindwa lo bafo into yokushaba imake mengihamba ngidliwa njengoba usebenza-ke manje wena ubhizi uphuzana nobhiya uzuncoma ukuthi umnandi wawufaka uba wawufakwe mina ngini bala ngisangiphuza amandla akho owatholela ba umsebenzi uyaqoza ndlela yakho mina ngihlangene ufebe sho lo akubona yini inkinga yakho akubona angikujabulisi wena hayi ukuthi angijabulisi uyangijabulisa impela ungijabulisa impela sisi mina into engixakayo yinye uyafeba lo ufebe into edume ekhaya mhlawumbe uyakubuka bo bekubuka usefuna into yakho usefuna lento elokhe eyibuka nje wenze ngazi ukuthi uvezele ngithi ayifuni ngivezeleni into yami into yokuvezwa bafo akuvezele ufuna ngithi ayifuni into yami into yokuvezwa bafo amvezele uyaqwayiza ngiqwezaphi uyafeba abangani bakho baphila impiloni nawo ngabe bayagroove mhlawumbe abangani bami bayayihlalela nje baphuza awucabanga ukuthi bona bakufaka umkhubo omubi nabo ibona abantu abangenzi kanje yes wona uyazi impilo ofuna ukuyiphila uzazi ukuthi ibona ngiyazi khetho labangani impilo cha nangikhekhe ngiyahlana ngiyayiphila impilo ayiphila uze uyakudobhela usho yena ngithi lokudlelile akondli kubo mina ngiyazama okuncane ekhaya iyona shothi impilo ayo ifuna uzoyondla lengane le mhlawumbe akuyonisha yakhe ePakistan lengane uyani uyangithuka ima bafo ngoba yikho lonto ngoba ufuna uyoqwayiza lapha ngiyamthanda uthandani ingoba yikho akuyona ingane ePakistan indaba engangikholwa yena manje nje ngilala kwi-container ulala ama-container imaphi ama-container ngwalalayo uphuza ojuvitha lapha ekuseni amajivitha maphi ngingathi nginayo imali ufunisa bafo vele intombi yakho iphikisana kanje nasendlini kade angiyazi le umqondo wama-Pakistan ojivitha lapha etolo udlala amajivitha namakenati la Pakistan ngala ama-Pakistan imjondolo phela esihlala kuyona ngalithi awukwazi uyolala uneshow akwazi uyolala econtainer ePakistan sisi uneshow angazi usudla namarasta lapha usudla insamo uhlala namarasta ngizothini ngapha ngale khona namarasta wena into sikubasela wena ngoba vele wena ungazi iyangibasela ngafuna ukubona into engibasela ngilinde ngiqeda ukuchaza ngilindele sikubasela wena siphe ngoba vele ungazi uyadaka ngilinde into sikubasela wena ngoba ungazi ngawafaka ama-friends alingakho usuwenza kanje usucabanga ukuthi mina ngumfazi nofama hayi hawu uyona into esicika ngoba uyifuni vele angikudakelwa ayona into esicika angikudakelwa akayifuni weave yini indaba ungayifuni weave bafo le msila amahashi le mina ngizoyenzani imsila amahashi le nto ngizoyenzani wesizwe uyamuzwa ukuthi ufake imsila amahashi ingakho-ke ngihamba nama-Pakistan bafo ngokuthini bafo usawusamfuna ayikho into engihlanganisa nayo uzoyifika emnyango iy'nto zakhe uyothumela nombani amaphenti akhona lapho hayi bafuna ungayibeki kanjani phela ngekulahla amaphenti ngaphandle ngekulahla amaphenti abantu ngithi vede bazomenza into ayiyona yini bazobeqala lona umenza loo nto avete isifebe bazomdlulisa ngokuthiwa bayamcupha ngihlanganapha isifebe lesi mhlawumbe awucabanga ukuthi bakuloyile lento oyenzayo sisi abangiloyile awadlulela ama-Pakistan lo abakuloyile umthandazo ama-Pakistan iyasebenza iyona le awucabanga ukuthi bakuloyile sisi usasithenga nje isinkwa khona ngakini esitolo sama-Pakistan akathengi uyathengisa ngithengisani awusho imali ayikhuphuka ngalesi sikhathi usulala neSulman imali guys imali eningi mina imali owami umholo ubuthi mawukhushulwa ngisho ngicela ukhushulelwe yena hayi mina yonke into abengiyenza bengihlezi ngiyenzela yena uyakhushulela shuthi uneya kakhulu hambene uyaneka wena buthi umholo wayekhuphulela wena ubungayibuza ingane ukuthi indaba wakho umholo uhlezi uhola imali ephezulu kunabo bonke indaba ngiyasho nje ukuthi mina ngiyakhuthala la ayikho lonto unje imina
umholo wakho unyukile imina. Shuthu inyaka. Ungathi nguneka kakhulu. Lento le oqhukayo lathi ungijikela ngayo. Imali yami ngoba usuyangicasula. Mina ngizela ngizela amaPakistani nakhona bekuyisulumani. Nakhona bekuyisulumani ngizela wena. Injani intshelo yesulumani? Hayi, angaze ngiyithinta, angaze ngiqabule ngisho uyiqabula ngangenza ngingathandi. Ngangenza ngingathandi. Bamnandi shuthu oshwama. Cha, Bamnandi oshwama. Bakukhiphele kwinkampani yami then masufika lapha yakwenye inkampani bakwenza imanager nalokho awuboni usunu anyanisa ushwama ngishona kephi ngishwama ingoba usunemali eningi ingaba uzokushaya ezinye ifebo usuyilala nazo ile shwama le ingase umlomo anyanisa ile shwama bafomaningi amagugu la ngawathola ngaphandle ungamshayeli kubo ngake ngushawa anyanisa siswami awusho amaPakistani ngiyintshebe kwenzakalani kade ngawo akwenze lutho ishwa umngani wakhe futhi ukhulelwe ngapha impilo yakhe miserable ya kuninjalo kodwa nje ukuthi tate vele ngiyizele la ukuthi vele bengizofuna ukuzoxolisa kuyena ukuthi sibe right yena makuba usangithanda usangangiqoqa njengomuntu wami makuba asangithanda kangiyeke ndoda usamthanda usamthanda umuntu wakho ngayithatha nenkawu ifaka endlini izobushintsha umkawu imake wena washintsha kanjani ke wena unondindwe ngashintsha wena washintsha kanjani ke wena ngoba phela nawe ngifika buvele vele kade nawe uzambele zakhe kade ngafebi kudala kanje ngawo nakusifeza ayikho lo nto indawo zami hlangana nendawo zami ngihlangana nendawo zakho ngizenzile sukhona uyishintshe ngoba nakho sengifikile empilo usengifike oh nasho uthanda uanyaniswa wase ngikhona empilweni uanyaniswani ngithi udla amashwa uanyaniswani ngakho unomlomo umsunwentsha ungangithuki ungangidakela mina ngikudakela kwini yini ngikudakela yini ngikudakela kuyona shamna bafuyamshaya kade umshaya imevasa angaze ngimshaye lesifebe lesi ingakho kushutheni zani ingakho shuthi hambe ineka enekani usuzazi ubamba nenyawo uyaneka nje uyafeba ngisifebe yanginyanyisa wena uzokushaya wena wenza ngazuthi uhamba uthatha amabhadu hayi hawu angizwanga uthatha amabhadu ngokulala nabantu besilisa abahlukene ngithatha amabhadi yes vele umuntu asifazana uthole nini uthi umithi uthole nini ngithola sengino 1 month ngino 1 month kwemanje sifebe lesi manje uzoyenza njani sisi uyaqhubeka mfethu naye noma uyamshiya hayi ngishiya le nje mina hlangana naphi na ngamanga kuzongishiye hayi ngiyaza ngishiye uzongishiyelani yena azongishiyelana yena wangitshela wathi angithanda ngiyaza ngishiye angiphiki ngonile yes angiphiki ngonile angini ngiza kuyena ngizoxolisa hayi mina ngiyakushiya uyakushiya yini ozoyenza usangishiyela ngiyakushiya ngishiye kodwa kusala uzongikhumbula uzongikhumbula ngikhumbulani vele uzongikhumbula mangidakela ngisho ngathini uzongikhumbula hayi usekho uyangidakela ngeke ngikudakela wena noma ngayisona ngamane ngepoint ngawuthenga vele ujwayela intathu ujwayela ukuyenza ukuthi usebenza ama overtime uyadaka bengakutshela isulumane leyo lala nalo bengakutshela ukuthi ngisebenza bengangitsheni kwabe ngasalinaki ingakho nasemsebenzini bengasalinaki kahle busuna isulumane nje bese ngakho isulumane ngephi wena mohamba le point othe ngingibuza so wangibona yini usuke uzoyifuma lento leyo ngoba nivela ujaha usuke usithi ilokhu njani umfana kafebi two isoka angengento leyo okay waza ngoba sisukuthi u30 rand uyayazi uyadayisa izinto ejwayele ukushiwo la ngidayisi izinto ejwayele ukushiwo la ukuthi point wethu kanjani wena ukhuluma leyo nto ube nakho ukubuya endlini abuye late ngithi mangikhuluma naye ngithi ngiyambheka ku WhatsApp ubuya nganginaki umuntu usuke enzani ngaleso sikhathi azokunaka late ngo10 ngakho shuthi lo wafela lokho engidakela ebusuku lokho ethi asimani shuthi mina ngisuke ngikushop lokho mhlawumbe uthandaza naye ngisuke ngikushona asimane yini bafo yana lo muntu esimsebenzelayo awu sisi ubizwa asimane even ubekubiza makwenze njani njalo nje uyazi na ngoba uthi njalo nje izinto ezenzala ezasemhlabeni manje senkonzweni hayi bafunga ibe kanjani manje ngasemhlabeni bafo ngathi uyayifihla lento uyifihlelani bafo manje ngizobona sedlita eSulumane mina ngivela isithunzi sami wenza ngazi ukuthi ubungayidli ubungangidli indaba wena ubizwa asimane
Akaze ngimbizo wasimani mina. Angikaze ngimbizo wasimani mina. Uzongazenza ingcono wena. Kwamina bemuye ngithatha imali yami ngiyokuthengela imbiza. Imbiza yani wesisi. Ukuze abe right. Abe right kanjani? Usidoda. No? Ha. Sesithandana mfethu my bro ngicela uyibuke lento wena njenge out ngilendi ngicela uyibuke my bro wena njenge out lento le sesithandana u3 years okay angisho ukuthi siphe ukuzwe kahle lokho yazwa angisho ukuthi mhlambe ngiyazincoma ngokuthi ngikhulelwa kuyona ingane yami kanakho kodwa sesithandana u3 years akwazi wangimithisa indaba ngazongimitha kumngane wakho unayo inzalo siphe manje Shutha amaSulumane la. ayikho shuthi wena awubani inkinga ukuthi kwena awubani inkinga ukuthi kwena unayo indaba ube neshow ukuthi ingane akuyona yeSulumane yamngani wakhe ingoba iSulumane besebenzisa ikhondom awucanga ukuthi mhlambe la qhoma futhi ke nje bengivele ngithi manje usho sisiginqi mesishaya besikhala ngathi besikhala phela ingakabi bekimbiza nje kodwa ngamanje ngamclean imbiza nginembizi yena lento bethi azwani nezinto ezitheni azwani uclean iqolo wara khala ngalezo zinto yes ngithengela imbiza ke mina ukuthi ngifuna clean ngifuna angene umuntu wami ngifuna anganelise ubenganelisa ke emva kwese ngimnikezile imbiza yes Shutha usazi igame enkulu kuneyami. Usazi amaSulumane. Ayikho igame enkulu ngiyaziyo. Ayikho nje igame enkulu engiyaziyo. Athina amazwi akho okuphetha kuyena uthini mfowethu usuyaqhubeka noma aqhubeki naye. Kabakithi ayiphelile ade uhlanganisa ngibona ngelinye ilanga. Cha uthi kusola manje njengoba efendini uzoyiblock number ngoba lami into oqala ngoyenza uma ngifendini. Ayikho into esongiphinde ngihlanganise nazo. Unondindwa ngemfundo. Lake ngibulala isibasa ababesilalela unondindwa. Ngizoyishintsha. Nginikeza ichance yokugcina ubone ukuthi ngizoyishintsha. Ngeke ngilokho ngimlandela lo muntu wafa ayikho into engazophinde ngikhulume nami. Mina ngikhuluma nawe njengendoda. Ngaphandle usuzolalela umuntu wesifazane. Wena uyamshiya wena. Hayi ngiyamshiya baba. Baby mina ngiyakuthanda ngenze njani ke mina ngoba ngisakuthanda. Ngithanda kanjani ukukhulelwa enye ingane yendoda? Usekwenziwe njani ingane enye indoda? Ngingancoma lo ngane ngikhulise emva lapho ngithathe ngihambe sekubaba wami bavela ngithanda. Ngiyakuthanda sipheke. Ayikho into engizoyichaza lo sisiphelile. Ayikho enye inkulumo ngisazophinde mfowethu ngicela uwenze into eyodwa ungambeki isandla yeso. Hayi kulawa. Ngoba manje uzomosha impilo yakhe yabona. Ya mfowethu impilo iyaqhubeka kusho ukuthi akuphoxile manje impilo iqhubeka yabona. Ilakho lokugcina nangu umbhekile. Hayi seswami. Awuba manje no paraffin ayikho into ezophinde ihlanganise. Ngisibongile isikhathi sakho. Nasi isigqoko sakho ungasishiya. Hayi ngiyazona. Udle kakhulu mfowethu awuphuze namanzi. Hayi sawuphuza nkabi yami. Ngiyaphuza ekhaya. Imali khona sawuphuza. Siyabona kodwa ukuhamba ususazi ke ukuthi kuyakulahlekisela ngezinto. Manje musungibona njalo sisi hayi yabona. Hayi. Ufuna ukuthini kumbukeli kumuntu ogangayo la ekhona? Guys. Ngizokhuluma nama2K. Guys inibayekeni abafana. Ngaphanqa abafana guys. Ngiyabheda ukubhanqa abafana. Ngiyamitha ingane ungayazi ukuthi yabani zonke lezo zinto lezo. Guys ningazidli netamizwa ngaphuza utshwala ube intombazane lalela umzali nje qha ukuze ufunde isifundo guys kwamina ngisifundile. Manje lengane uzoyondla ngani? Intshebe mayithola usukhulelwa ucanga ukuthi nasemsebenzini ngakuxosha emsebenzini. Intshebe? iSulumane. Angeke. Sengancomele ngiyohlala ekhaya. Ubaba unayo imali anganginakekela. Ngeke ngize ngikhiphe ingane ivele ikhona ukukhipha ingane usuyidalela amabhadi ngiyithatha apha imali yokuthi ngihambe ngozigezela amabhadi. Africa, South Africa, sanithanda nonke la nikhona. Amen. Ube right sisizwe. Alright. Akuphelile ngempilo yakho. Alright. Unciphisa ukuthanda into ecijile. Hayi bo bathi ngithanda ecijile.